Wethatha, wenza njani uma uphakela emzini womuntu? Angikaze ngaze emzini womuntu, so ngizokwazi kanjani ukuthi emzini womuntu bawuphakela wenze njani? Usungihlanyela wena, angithi wena uyadla ekhaya. Pho wenza njani uma uphakelwe ekhaya? Wona madoda kuhamba kanjani? Kuhamba kahle mdidi. Sekwenzakala inkinga la. Yini manje kwenzakaleni? Inkinga eningi khona. Awuze nazo phela manje. Isipoki ngangubani? Wena uyasigoqa-ke nje wena ayikho indaba yakho. Ukhala ngani? Kanti ikhala ngobisi. Ilesi simanga salo muntu oshaya abantu la endaweni. Uthi ubona ukuthi senze njani? Ayidingi ngisho nanokubuza. Hayi we madoda siqonde kuyena. Ya madoda. Ngithethisa abaningi madoda. Nizongeyisa la nifika nihlalele ngibholele. Senizongeyisa madoda nisho nina. Uzwani bafethu usabuza. Uyithathaphi imvume ukuthi uhluwemezela abantu endaweni? Hey wena ususele isandla lesi. Uyazi ukuthi ubamba ba kanje? Ukubamba upho. Songaze ungitshela lento ngitshela wena. Ngihlukumeza abantu ngihlukumeze abantu. Ngoba mina ngiphikela impilo yami right. Akekho umuntu engihlukumezile. Manje madoda basenifikile-ke 1 2 3. Nizoxaza mina. Nithi nizokwenzani? Wenzani? Yeyisa lo. Ima. Sibale kanjani? Ushaya mina bathi kanje? Ushaya wena. Kahle madoda kuhloswe. Nifika la ngihlalele ngizongifaka opitsa abanye bangithinta amakhanda. Yini enifuna mina ngicela ningitshele. Yini enifuna kumina? You shit. Fusek. Hey mina bafana mina ngizonishaya mina bafana. Mina bafana ngizonishaya mina ngiyahlanya ekhanda ngwakazwane. Ngizonishaya ngizoniboya. Ngiyinsizwa mina. Ngiyashaya ngiyinsizwa. Ngiyinsizwa. Ngwakazwane ngiyashaya. Ngizonibonya fusek futhi. Ukuthi insizwa sihlangene. Yabona amadoda. Uzwa. Yabona amadoda abaningahlangene nalokho. Namhlanje ngizohlangana nalokho leza. Ufunda abantu. Hayibo, wenzani? Fusek! Mina niya. Tsela niyazi. Tsela uya. Niya. Niya. Anindawo. Baliviki. Ngishaya ngilimaza. Useki, angithi wena udale lo muntu ukuthi yena ashaye ngophethe, umshaye ngophethe. Kwagcina kuphele kanjalo-ke ngalabalisa. Bhabha yini?